Ngisethandweni olushisa bhe, ayikwazi wamnandi umjolo. Ngithola ukuthi ngikhulelwe ngimithi. Guess what-ke ubaba wengane akazange nje wazingena ezami. Ngakhulelwa ngedwa kwathi noma sengizele angisebenzi mina yena umi kahle empilweni yakhe kodwa ingane yami iyagcina iyondliwa umama. Yonke into kusukela kwinapkeni kuze kufike ezimpahleni zokugqoka nokudla okudliwe ingane umama wekhulisa ingane yami. Ake ngicela ukunitshela ukuthi ingane masina 2 years abuye ubaba wengane athi ucela sikhulumisane uyawabona amaphutha akhe awenzile uzowalungisa ucela ngimxolele. Nami njengomuntu osenyameni ke bakwethu ngilingeke ngivuke kababa wengane phela. Mengabe ngivuka kababa wengane ekseni sengiginqiwe lapha yana ngihambe ngiye ekliniki ngiyothola ama prep ngithole nama morning after pills. Mengabe ngifika ekliniki ngiwathola ama prep kodwa ama morning after pills angizange ngawathola. Ibafethu guess what ke ngikhulelwe ke futhi. Sengikhulele ubaby number 2 ubaba wengane is nowhere to be found ngamgcina ngalela langa nje engiginqa lapha esofeni is nowhere to be found akasatholakala ecingweni akasatholakala ima calls the time esatholakala wangitshela ukuthi yena bekayidlalela nje bekafuna ukuzozwa umzimba wami ukuthi usunjani after sengimzalela ingane bekafuna ukuzotesta lokho yena unoma wengane yakhe mangabe nginenkinga naloko angicheck ama status akhe yena uyamposta uma wengane yakhe. Mina wenze njani mangabe usesimweni esikanje? Ekhaya umama bekade ngondlela ingane yokuqala. Sekuyihlazo phela ukuthi angisebenzi ngintombazane na 32 sengizongiletha ingane yesibili la endlini for umuntu oyedwa. Wena mina ungenze njani? Wenze njani kulesimo? Umtshela kanjani uma wakho le indaba? Wenza kanjani nje mangabe usesimweni esikanje? What do you do? Because ubaba wengane akasatholakala ocingweni. Ngiyayazi indlu yakhe la ahlala khona and ngiyasaba because the time isihlukana wengitshenile ukuthi yena ubekazoyizwela ukuthi umzimba usuthesta kanjani. Kanti futhi ushiya iqanda bengakamtshela ukuthi ngimithi ngikhulelelwe yena. Ngenze njani? Baze seyifamily ngicela ukuzwa ngani ukuthi wenze njani mangabe usesimweni esifana nalesi. Ake nikhulume down below ku comment section ngizwe ukuthi mangabe uyithola usesimweni esifana nesami wenze njani. So family ngicela ningakhohlwa ukuthi sithatha incwadi kaMatikuletsheni impi yabo mdabi sethunjini sayishintsha sayenza imovie ukuze abantwana bafunde kangconywana isiZulu inovel understand ngoba le ncwadi le inkulu kakhulu yugqinsi 288 pages. Mangabe kuukuthi umzali wengane efunda uMatikuletsheni ngizocela ukuthi le ngane le uyithengele le ncwadi siyayithengisa for ama individuals on WhatsApp siphinde futhi siyithengise ezikoleni izikole ziyasinvite sifike soyidlalela sizenzele iquotation sifike nemobile cinema yethu. Mangabe umfundo kaMatikuletsheni socela ukuthi usixhume enambeni esi 079 337 2464 079 337 2464. Sizocelwa ukuxhunywa abantu abazothenga imovie qha kuphela. Mangabe kuukuthi awuzange uzothenga imovie socela ukuthi ungasixhumi kuyona le number because eyokuthengisa kwemovie kuphela. So siyanthanda ke family yolala ibone nezitori nezilandelayo. Mncwancwa.